Uyabona-ke bafo, uyabona lento ebesiyikhuluma, iyona lento eyenza singafuni ukubuya eGoli emese nisibiza ngamabhunguka. Cha, thami mina ngifuni ikhaya. Cha mfowethu, angilizondi ikhaya, angilizondi. Iyona lento ebenza ngingafuni ukwehla ngoba kuba mnandi uma sisafika sisalengisile. Akukakapheli namaholide, umalume useqala umsindo. Utheni malume? Usetheni malume? Ngeke uze ukholwe vele, phambi kwabantu uyasithanda, ungaphika futhi ukuthi uyena lo. Awu ngani? Manje manje kumanje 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 usitshena ukuthi umuzi wakhe lo, yini evimba ukuthi sibuyele emakithi njengoba kukhisimusi nje? Yo, anzima lawo. Mfowethu, ngisele nemali yokubuyela emumva, ngcono vele ngazi indaba yasemakhaya sengiyoyizwa ngendaba. Hayi bafo, ikhaya kumele livukile. Usumane uyasho bafo, siyowakha kanjani lawo makhaya? Ematohweni kuyabheda, nawe uyazi mfethu, siyawa siyavuka, siyofela khona shuthi kwandonga ziyaduma. Cha, yehlisa umoya mntakababa. Yehlisa umoya. Ingoba wazi akukho lula ukubekezelela isimo esinjengalesi, umalume akasifuni. Manje uzokwenza kanjani? Hayi khululeka mfowethu, ngizozama ukuphindela emumva ngivele ngikhohlwe iyona yonke lento. Kulungile.